Leyo mali e-akhawuntini yomngakhe sasisebenzisana nje mangabe efuna imali aboleke kumina njengoba babekade besebenza nobaba. Manje-ke kusho ukuthi useyangibalekela ngale mali asafuni ukunginika sebabalekele baye efletini. Mangifika komakhelwane babo lapha e-phase 2 bathi sebehambile sebehlala efletini. Nonkosikazi wakhe ngathi mangimfonela ngoba uyena ebese ngimthola wathi sebehlala efletini. Mangithi angichazele bahlala kuliphi iflet edrobheni akangasho. Ngilo ngimfonela-ke njalo mase kuzophela inyanga wagcina sethe ngiyamphazamisa uyasebenza usemsebenzini. Bese ngithi ngicela ngidlulisele umyalezo kumyeni wakhe okuwunkanyiso-ke lo myeni wakhe ade ehlala naye. Angazi noma bedlulisa noma bengadlulisi. Manje seyiningi le mali ngiyayifuna phela nami ngizele nginey'ngane. Usisi nobhuti baze nize nje ubasize benazana ubudlelwane bakho nabo noma ubane bebe close kakhulu naye noma bebe close kakhulu nobaba ngoba bebesebenza nobaba. Okay. Ubaba usasebenza khona? Ubaba akasasebenzi khona useyekile emsebenzini. Bebesebenza nobaba nje ubaba uyabazi kakhulu nami ngagcina sengibazi. Kusho ukuthi the time ubaba esasebenza bekulula. Bekulula kakhulu. Bebetholakala kalula. Bekulula kakhulu. Bekulula kakhulu. Lo oyintombazana unoJ ubeqala yena ukuyiboleka imali. Okay. Lo nomunye bekuwumuntu ohlala ayiboleka imali. Ngiphathisa ubaba ngithi amneke. Mhlawumbe athi angimfakele kwi-account yakhe ngimfakele kwi-account yakhe. Mhlawumbe athi angimlethele phase 2 sihambe simhambisele sinobaba ngoba phela basebenza ndawonye bayazana kakhulu futhi kade baqala ukusebenza naye. Ekugcineni-ke kusho ukuthi kuyonakala indaba yokuthi ubaba angabisasebenza angabisayi emsebenzini kusho ukuthi usesempeshenini. Kwaba ukuthi unkanyisa usethola indlela-ke yokuthi angibalekele kwayila kade ehlala khona. Wena ma kahle kahle ukubasiza kwakho bobasiziswa ukuthi ubazi ngobaba. Yebo, ukubasiza kwami bengibasiza ngoba ngazi ukuthi bazana nobaba. Okay. Mhlambe mangabuza nje ukuxhumana kwakho nabo. Okay, siqale kumfana. Wagcina nje ukuthi nikhulume naye umlomo nomlomo. Kade ngagcina ukukhuluma nomfana umlomo nomlomo kade ngoba nakhona efonini mangimfonela ucingo likhala usho ukuthi uyabona ukuthi mina. Mangimfonela ngocingo lwami ngoba usho ukuthi beselazi. Ngimfonela ngocingo lababa usho ukuthi beyibona inamba acabanga ukuthi kusho ukuthi ngifuna imali angalibambi. Umuntu obelibamba uyena intombi yakhe leyade ehlala naye. Egcine naye singitshela ukuthi iyaphazamiseka isemsebenzini bese ngishiya umyalezo. Okay. Usisi yena lo munye Usakhona usasebenza naye laphana. Maye umfonela yena ucingo lakhe lokhu lenze njani? Ukugcina kwami ngimfonela wathi usemafamu wayekade esemafamu kuba ngazi ukuthi kuphi ngala ku South Coast. Wathi usemafamu mayebuya uzobe sengilethela imali. Kwaba ukugcina kwami ukukhuluma naye lo akazange azafike kwayena. Ukubafonela bona mhlambe ngeke sikwazi ukuthi manje mhlambe sibazame. Singabazama manje Ukuze sibone balibamba inocingo. Yebo, singabazama manje. Yebo, hayi ma bengicela ukuthi sibazame. Okay. Hayi kulungile singabazama. Awuthatha ucingo lami lapha. Ukuze kube nobufakazi ukuthi sike sabazama. Kodwa lento abayenzayo i-wrong. Bathi uthi umuntu omsiza egcine sekuwena umuntu oba senkingeni wena msizi. Noma unkake sangena ku WhatsApp bese ngimfonela ngale luzane. Awuthatha ucingo lamkhulu lapha thando. Ngiyazi mina mankayisa. Sifishwe yena ngoba manje sefona yamngaka. Should bayikhuluma lento kahle. Kusho ukuthi bayayikhuluma lento mhlawumbe benomngakhe ukuthi hayi makufona lo mama bophendula uthi makufona lo mama ungalibamba ucingo. No, ngisho intombazana ngoba ngeke bakubalekele bobabili kanye. Bayayikhuluma lento ngoba intombazane iyona eboleke kamuva. Unkanyiso yena owaboleka kuqala.
ngake ngafika emsebenzini ngihamba naye ubaba. Kwathiwa satshelwa yintombazane athi uNkanyiso u-off uyozangene ngomsombuluko. Sahamba wabuza ukuthi yini indaba wenzeni uNkanyiso. Ngachaza-ke isitori ngoba phela uNkanyiso vese usebenza nabo futhi nobaba usebenza nabo. Ngathi hhayi kwenzeka kanje ngamsiza ngemali. Wasethi hayi ngizomtshela naye uma ngimbona ngomsombuluko esebuyile. Wabuthi siyabuya-ke. Kusho ukuthi wabona naye ukukhuluma kwami ukuthi ngamsiza ngemali, kusho ukuthi ngimgijimisela indaba yemali. Nawe waseboleka. Kahle kahle naye lo Noje wayefuna ngimboleke u-3,000. Ngimsiza u-3,000. Ngenza ngomabomu ngathi anginawo 3,000 ngizokusiza ngo-500. Wafika yena iqobo lwakhe la kwami ezoyilanda imali leyo ngoba vese nje esenza nobaba wayekafike la ekhaya. Umuntu kushuthi okafike vele la ekhaya. Hayi ukuthi umuntu ongakwazi. Intombazane iyakwazi la ekhaya. Nala ihlala khona yona kaBB sesake saya ngoba ubaba uyakwazi bekayilande khona ekuseni mabe emsebenzini ahambe naye emsebenzini. Okay. Okay, Nkanyiso lo. Okay, sicela sizame intombazane. Ubheke yanoje. Badelela abantu abasebenza ka-Transnet wonke. Hayibo. Hayibo. Behlisa isithunzi saka-Transnet, yazi. Ngalento abayenzayo. Shothi bafuna ukubona ukuthi ngizokenzani. Ngoba umuntu omnyama. Usisi ubani? Noje. Uma ubani? Ngothembe Mtshali. Ngiyaphila. Yebo mama, ngiyawazi amacabanga ngakho siwe. Sengisele namalini manje lapho. Yebo wewe ma, ukhuluma nobhuti la umgwazelo. Yebo ma, ngicela uchaze ma ukuthi imali kaMa uyimisela ukuyikhokha nini? Mina ngizohlophela ngabe siphela inyanga. Inyanga iphela nini? I-27. Futhi noma kungeza mina lapha. Hayi ngizothumelela nje. Musu ungasayithumeli? Hayi Angizwa? ngizenza iplan. Okay. Hayi uzangazi khosi. Okay. Sisi uyezwakala ukuthi umuntu oright. Bengicela wenze sure ukuthi imali kaMa uyayithumela. Or else soyifikela thina lapho. Lapho. Ngiyathemba ukuthi awufuni ukubukwa abantu. Hayi ukuthi